uyaphuza like uma unubheka yini eyenza ukuthi abantu besilisa wena befike behambe yabona nami ungizwe kahle mina nengane ezo3 komama abehlukene nami I'm not perfect that means nami khona into wrong engiyenzayo ngeke ngize ngishiwe ngabantu aba3 yabona so wena mama yini kuwena eyinkingi obona ukuthi iyona ekwenza ukuthi ube umhliwa mhlawumbe ukuthi ngoba ngisangoma unabadala yebo imake mama uthini ngabe umuntu ake sithi mina nawe sesiyajola manje uthini umthetho wokubhebhana wethu njoba wena ungumuntu nje osebenza nje ngesintu kumele ngenze njani before ngubhebhe uyamazisa umuntu angithi edalweni zakini shuthi uyasise wena wonke umuntu ofikayo kumele uhambe umazisi no so wenza njani ukuthi like how do you detect ukuthi this is the right person for me ukuthi I can introduce him edalweni zakithi so that he can beba me so uqani ukubona ukuthi lo muntu I can introduce him njengamanje ngokuthi uyawamkela yini indlela engiyona phela abanye abantu abakhona ukunderstand lokho okay so uma mhlawumbe ngabuza during indabandaba kuye kwenzeke mhlawumbe alifake ipipi athinte iji sport kuze uthi yo into mhlawumbe iyenzekani njengale akaze kufike lapho no asisengithoyiso yini into mina ngangabhebhe enyengane ilokho ikhuluma Jesus la yabona ngadilwa mina ngizwana na Jesus mina ngathi ngane awuthi ngiyibhebhe manje sengibhebhele ukuthi ibiza uJesus sengibhebha yona noJesus waso ngabhebha bo2 manje yabo so ngifuna ukwazi akwenzeki ukuthi ungabe yo yabona mase eshaya mhlawumbe isport yabo ayakaze kwenzeke lokho so mana ke sis how it feels for you uthi afika akubhebhe umgibe bese ngiyakushiya awuboni ukuthi emathongeni akini kuba ngathi mhlawumbe you are cheating them yabona angazi noma yasana lapho so unayo into yokuyicleansa mhlawumbe ukuthi uyiclean before mhlawumbe uye lapha na emsamo uyakwazi ukuthi uyiclean yebo kuyenzeka lokho imake sis ake sithi mina ngiyangena ngizohlola kuwena vele ngoba mina vele ngiyitype ke vele nginje akwenzeki ukuthi ungisiza ube uqhanyela ukuthi lo yobhutazi ngaze ngamsaba wena ayenzeki into nje sisi sipasise ungathi wengathi manje awusiyi umuntu singabantu sisiwami yabo wesisi kenzeke mina ngiqhanyela umuntu elimele kodwa ngiqhanyele yabona so akwenze ukuthi umuntu angene endumeni yakho lapha ithiwa yini indumbu lapho ohlola khona uqhanyele mhlawumbe akase kwenzeke kimi lokho siswami ngothi siswami umuhle siswami phose mhlawumbe ikuphi esingakuveza la ukuze mhlawumbe sekutholela mhlawumbe uthola umuntu wesilisa ozokuthanda ongeke azadlale ngawe because siswami umuhle siswami and into ethanda ngawo uqoka usa34 and this okunye apart from ilokhuzana umsebenzi wabadala ukhona umsebenzi omunye owenzayo okungenzela imali no usebenza nje umsebenzi wabadala kuphela yebo ungabe usemathatheni yebo hayi cha sisina bengathi siswami mhlawumbe ake sithole siswami umuntu wesilisa siswami ozokuthatha sisibona imali sisi awuna ingculazi hayibo cha sisiphela ukasela emandeni uMatuba akungculaza lapha ngiyabonga mina ngiyabonga yabo so uma nje uthi na siswami right siswami mina ngikuthandile siswami and umuhle yonke sisi into yakho iyachaza indlela okhuluma ngayo your facial expression iqolo lakho uses34 ama lips akho ikhala lakho amehlo amashiya isiphongo and you look normal
Yabona ngithanda ukuthi you are not pretending to be someone else that you not. Uyilento oyiyona nje ngqo umile kuyona. Siswami ngizokufollowa. Ngicela ukuthi nawe sizofollowana nawe ungi-update nje ukuthi ngoyezinga lemthondo ukuthi wemgibe cha khona umthondo ehawuthola ngoba ngiyazi ukuthi izimpisi la ngoba nje zikufollowa manje zizoku-inboxa futhi cause umuhle. Yabona? Yebo. Engicela kuwena nje ngicela ukuthi uyishaye ngeshobo yazi. Ushaya ngeshoba mama ukhethe nje unganikezi zonke impisi igolo lakho yezwa mama Hayi ngiyeza ngiyabona. umuhle kabi swami nje wena umuhle nje wena umuhle nje kabi umuhle yazo Ngiyabonga. Mama baby Seb. thokoza gogo ilokho lo udinga ukubhejwa gogo hey kumele uthi ibhosha Mgibe lapha ukuze ithi ibhosha Mgibe awubhosha hlobo sami ngiyabhosha man ayibo bhosha ngempela yini yazawusa ngiyabhosha impela ngise-bathroom la ngiyakhala ngiyabhosha impela nje ngibhosha Mgibe ngibhosha Mgibe bhosha Mgibe ngibhosha Mgibe suka papai bhosha Mgibe bhosha la ngiyabhosha phela kanya mele ngibhosha wathathwa phezulu lalela thatha ibhosha Mgibe hayibo biza intombi yakho izokutshela mali napa besho kuma-comment so ibhosha Mgibe napa besho kuma-comment ngifuna ozolokesho nje eceleni ebese nje ibhosha Mgibe faka umuntu la ezosho lo ngizofaka okuzinsizwa ke manje ebhosha Mgibe nawu black charm olokethe nje ibhosha Mgibe uyena ibhosha Mgibe hamba sitobo sami ngena black charm thatha ibhosha Mgibe Bhosha yima bhosha mfana wami yima nami ngisawubhosha gabi yami yima ibhosha kabi yami bhosha yebo ngidlule mfana wami ubhosha hamba ubhosha nami ngiyabhosha gabi yami asibhosha asibhoshe gabi yami asibhoshe Masteka. bhosha ke man Sibeza amasimbi. siyabhosha Abhosha manje, yabhosha. Zabhosha man. siyabhosha mfana yebo Bhosha black man. Bhosha black chama bhosha. Bhosha black chama. yima siyabhosha Bhosha black chama. asibhoshe gabi yami Bhosha black chama bhosha. Bhosha black chama. asibhoshe gabi yami asibhoshe bhosha boy bhosha gabi yami Bhosha kabi yami. ithishu unayo ithishu ibithishu asibhoshe ngana asibhoshe Bhosha kabi yami. bhosha gabi As Porsche, man. As